Asoke lapho. Asoke lapho luyanda. Umthetho. Ya uyavuma phela. Uyavuma. Ya ngiyaphila lapho. Hluphizwe, awuhlupha liphizwe. Ulesihlanu yaphuma futhi EP. Yaphuma EP nalezi ngoma lezi zengqwele. Ngathi izoba 5. Ngathi izoba 5. Olesihlanu. My online. Iye. Angifisa khona ukumaya online ngoba phela uyabona kuyezinto noma uzenza ngokukhuluma gcine engasakholakala. Angifisa khona ukuqopha umlando online washaya khona ukuthi ayikune asikunyazekile ukuthi sikwenze lokho. Ngavala into yami nje ngokukhulu ukushayisha lokho. Kunanabantwana phela kulezi zinto zezinkundla lezi abantwana sebenamadata namafoni. Olesihlanu bafuthi iyaphuma ke lapha EP 3 step iyaphuma EP engqwele. Olesihlanu bafuthi iyaphuma. Sibonke lapho iyaphuma EP bafuthi iyafana. Nazo ke lapho Ganuvu nemayo ngizoyibuyisa. Khona futhi umcimbi ozobuseka workshop. Ngesabatha nomgqibela. Khona umcimbi ozobuseka workshop zikhona imayo lapha. Izoba sezingakumini. Imayo zami ngiyibuyisa. Yeah, all in order. Pretty better than that. 7. Better than that. All in order. Khona umshana. Sibonge lapho, sibonge Sandile lapho. Bafethu uyaphuma Olesihlanu ebusuku EP engqwele izobe inengoma ezinhlanu. Siyajiva ke lapho bafethu uDecember usenqulwini. Uzanini Free State. Ngizoza ngimemene ngizoperforma lapha ingoma zizophuma nje. Izophuma ingoma Free State ngizofaqatha. Ngizohamba ngonyawo ke futhi. Uzosenda nje location nje ngohamba ngomlungu njalo 10 left, 10 right ngizongena Free State. Ngolesihlanu yaphuma EP wafuthi yaphuma. Ngidedele icover maduze. Yasemsenzeni engqwele mfowethu, semsenzeni ngigade ngimehlomane. Ngikwathi khwasha ngibuze supervisor yini ngiphula imbambo. Koza kulamula uoff uthi all in order. Ngolesihlanu yaphuma EP bafowethu ebusuku. Ngesabatha lo lesiyakulona sobe sila. Ngofuna ukubona ingqwele noma wenenkulumo ufuna uyikhuluma. Sobe sila eworkshop. Kunomcimbi workshop lapha eworkshop. Yeah, no taxi driver uzobe khona, but sobe khona taxi driver workshop. No Uber driver bazobe khona bonke odriver lebe ngibaxwayayo kakhulu emahlukumezayo ngiyaba-abuse the children abuse ngiyanqaba. So khona udriver we-Uber ekhona udriver wetekisi nomlungu ngizokhuluma isingisi nje kafushane ney'mayo zami zobe zikhona no cheese boy ngizobaqhumisa nje ngedonki impilo live ebuka abantu ngoba sezwene nabo. Asezwene nje nabo safanele sikhumulane umlotha ngayidu futhi ngenkani. Iyaphuma futhi EP ngizoyidinga kakhulu ukwesekwa.
ngenkani futhi akho umuntu ozoncengwa la. Zimnandi lezi ngoma siyadanseleka. Angikwazi ukudansa mina angikwazi ukudansa no. Ngoba namagidangoma. Akwazi ukudansa bafowethu engishayela eceleni. Kwazi ukuthi ke engijayivele. Nentokazi akunankinga lapho indonikazi ba indlovukazi. Ngiyanqaba ke lapho. Okwazi ukudansa futhi ezongidansela lapho. Ngifuna amagidangoma adansayo lapha. Ezongidansela kushaya ufequ lapho. Ufequzayo ezofequza. Othiwa guys othiwa bafowethu angikwazi ukudansa mina ngisisebenza indaba ukuthi ngiyacula ngiyadansa ngikwenza konke cha ngiyanqaba ke lapho. Mina nje okwami ukubamba i-mic. Futhi bese ngikhathele ngiyehla. Yabo ukuthi bese ngaphela isikhathi engiqalele ngiyahla ngiyaduba. Angiphumi ngemuva futhi la ngiphuma khona ehloleni lapha ngophuma esangweni lapha ngihambe ngolala ngiyanqaba. Ngibona isimawu lapha ngisebona phansi lapha ehloleni ngiyajomba ngiyakusona. Yami ingoma. Ngiyashela ngithatha inamba ngibole stage. Yaqhubeka umcimbi. Ngolesihlanu bafowethu iyaphuma EP engcwele. Iyaphuma ingoma nje enhlanu siyadansa nje bafowethu kuphela. Mhlawumbe nina nazizwa kancane. Ngoba ngazithi khalamuzi. Ngiyanqaba mfowethu angamsani nje inhlobo lo muntu ongeke yeseke ingcwele. Hayi angamsani inhlobo. Manje mase kuthiwa ingoma ikhiphile bafowethu sambeni so ku YouTube, Spotify. Sambeni soseka bafowethu sambeni soseka. Manje sambeni soseka nje. Musasho nje ingoma isikhiphile niyazi akekho umuntu oswayo wena mokhipha into zototozwa kuthiwa siyacela bhuti maze hey siyahamba siyakhona. Yabona? So khuluma nobuya khona ethi asengibuya khona. Ngithi okay siyabonga uyingqweleke unomngqwele. Yabona? Ngolesihlanu yaphuma EP bafowethu ingoma nje enhlanu zengqwele. Ulindele ngamehla bovu uzethele icover. Ngithele icover nje nakhona kungadlaliwe ngihlezi imnyama security umngozi kuphela. Ngizobheka ke EP ngiyibiza ngayiphi noma ngayibiza ngomngqwele noma ngithini ngoba umngozi sebaphuma umngozi. Kunane studio bafowethu oculayo molikhona umfana wake noculayo nomakhela nombane sengivune studio nje sami umngozi record. Umngozi record. Ikhona futhi la ngikhiphe khona EP le. Ikhona la ngikhiphele khona EP. Ukhona umlungu mfowethu akusengise. Sengizomfuna nje umthethe sleep safe. Dream me too much over in the morning. Yaba mfowethu. Oculayo noma wazi umuntu oculayo emiyalele nje emtshele ukuthi cha nengcwele futhi nestudio iyarecordisa nje uhlobo nje lomculo ohlukahlukene. Nama-beat akhona ukwenzakala. Umngozi record. Lezo ngoma lezi ngizoyikhipha ngiqophele khona e-studio sengcwele. So khipha futhi ke ne-EP yengcwele. Emngozini record. Ngenkani futhi ayikho umuntu ozoncengwa la. Ngengoma emnandi ezosiza yena egcineni. Hayi. Ngeke bafowethu hayi asenziwe kanjalo ngiyanqaba ke nje but lapho nginqaba ngiyaphindelela. Nginqaba nje ngiyaphindelela ngiyanqaba ngiyaliphitha umngozi record. Akho ke lapho umlungu. Khuluma isingisi nawe umlungu. Umngozi record mfowethu, umngozi record. Hayi record. Umngozi record. Umngozi record bafowethu, umngozi record bafowethu. Tshele nje mfowethu uyazi nawe ukuthi khona izintwana uyibona ngathi ziyacula ziyathanda ukuthi umculo ube nequality. Uyitshele ngakhathaze ngama-beat. Ama-beat akhona ukwenzakala ube mnandi futhi. Nama-beat ngwakhele khona lapha umngozi record. Umngozi record ke lo ngona umngozi record inkani nakhona futhi. Ayikho umuntu ozoncengwa ngalelo gama lelo ukuthi manje kufanele kusho ngendlela kufanele kusho ngayo wena ufuna ucabanga cha. Yabona ukuthi wena hayi urecord mina ngithi record. Umngozi record bafowethu. Uzophuma nje EP umngozi nakhona bafowethu. Kuphekiwe lapha, kuphekwe kakhulu kuphekwe kakhulu lapha futhi kuphekiwe ke lapha. Kuphekiwe lapha bafowethu. Kuphekiwe ke lapha ngeke ngidlale ngawa. Kuphekiwe ngipheke ngathulula. Lezi ke zikhona futhi nezicuphela uFebruary mase kuyinyanga yothando. Zikhona izicuphela uFebruary futhi nazo seziphekiwe. Lezi nje za December futhi bemnandi. Sikwazi ukujabulisa kube mnandi sijuxuze bafowethu kube mnandi.
zikhona ezathi zaFebruary futhi ezimnandi futhi edila nenhliziyo nje edela nomphefumulo. Umngozi record. Istudio sikhona siyasebenza mfowethu. Siyasebenza. Mofuna nje ukwazi ulwazi ngazo ngangithita. Mothi khona umuntu omazi wangakini mfowethu ngamtshela umfana ngakini umfana wakini noma ubani nomsisi wakho noma ubani bafowethu. Uzozizwa nengoma seyiphumile ziqoshwe nje khona iyona ingqwele izibambele. Yabo izibambele. Umngozi record. Khona producer wami usiza lapha nalapha ukuthi yonke into ibe umngozi. Kodwa nje bafowethu istudio sengqwele ofuna ukuphakamisa ingqwele ofuna ingqwele uyibone ithuthuka bafowethu. Sombona ukuthi eqhamuke lapha. Noma etshele noma kuthiwa akaculi yena noma kuthiwa futhi akaculi efike ezocula into engekho lapha. So yelungisa athi nizibe khona. Thuthukisa nje ingqwele bafowethu ke kwazi ukuthi impilo ibe ngcono. Yeah. Emnambethi ngofika ngonyawo nakhona futhi ngifika nje ngizodedela bona umngozi record lo. Studio sihamba yako lesi muthi uyancela studio sokulethela location size qhaza ne studio sokurecorda kini ubuke oma wakho la noma lo yakho bekuhleka mabehleka urecorda uqede shaye ebheke emuva indlela nika ingoma yakho yonke into. Khona umshana but ukhona umshana yopatrol ingqwele manje apha endaba live ayikho umuntu ozoncenga futhi naye sengiyavalekisa cha ngopatrol manje. Zamambatha. Hayi sibonge lapho wezama. Sibonge lapho wezama. Nomngozi lakho iyaphuma EP wezama. Ufuna ube gida ngoma lami ungidansele lapha. Ngoba ingoma edansayo edanselekayo lezi zimnandi. Themba mina ke lapho. Themba mina mangithi imnandi zwidudu yapatrola ingqwele manje. Ngathi uye mengibona isagila mkhubo ubona nje cishe ulife la ngisengiyalwa. Angicocozike mina ngibuza wenzani ufunani cha. Sokubuza lokho usumaboko ukuthi buwenzani wena ngempela ingqwele izikhipha amangwevu kuwena. Ngoba phela kumnandi lokho kubeka isandla bafuthi sisebenzela kona mase uzohlala nje ungavusi lutho. Hayi ngeke. Yabona? Ishinja mase singavusi ehlathini ngicaba ukuthi singasayi enjoy impilo lapho. Nathi ke mase singashaya imuntu la esayithini kanti ube security chaza ukuthini ngoba phela igama security siphilela umngozi. Incazelo yalo siphilela umngozi. Is a living danger. Siphilela bona umngozi. Mase mngekho umngozi asaphilwa ke lapho. Akusaphilwa ke bafowethu uye ngolwesihlanu ebusuku yaphuma EP engqwele bafowethu umculo nje omnandi azodinga ukwesekwa. Yabona? Uzodinga ukwesekwa nje uphushwe nje ngenkani uphushwe ngempela uhambe. Phushwe bafowethu, phushwe nje. Phushwe nje. Ko 1 megabyte wakho lapha hamba ongena ku YouTube lapho uyidlale, udedele nakwezinye indawo zomculo Spotify lapha. Dedena ku Spotify. Dedena sendlini yakho nje yazi umakhelwane cha konakeleke manje. Manje yible ngoma ekhathi ethi ingqwele leyo. Hamba useshe ingqwele. Yabona. Sathi nje akunama data mthatha seshe khona ngeke amadatha. Ngenkani futhi athi zolokuncenga. Abancenga abantu mesokunje. uDisemba manje. Khaso kuncenga siphelile siyaphuma idokofela konakele manje. Yabona. Ephuma istofela sebhodlela manje konakele. Ayikho umuntu ozoncenga bafowethu. Ingqwele izokhipha nje nini. Akusaqhamusha sisodwa sigeke manje ngisagijimisa. Bafowethu lo ngafe kule site manje indlala esiningi beze uthi hayi sokukhona ingqwe kule site abantu abazayisaqhamuke sezingibangisa ngendlala nje sefana ngiye kwenye site engangazi ethi ukuzagijimisa kancane ngiyofika eStern Cape Qatha ngothetha Mpondini ngenkani futhi nakhona ayikho umuntu ozoncenga ukuthi sekufanele kuncenga umuntu lapha eStern Cape kofana khona ngodlingi ngenkani yabona ayenziwa lento khona umuntu ozoncenga manje hayi ke ngiyakuncenga Mpondini hayi cha cha akekho umuntu ozoncenga sofika lapho yabona funa makhithanga ngomba futhi ingqoli yakhe ikhipha ingoma edansisayo manje ngeke ngikwazi ukudansa ke mina ngeke lapho ngincama ngibulale ke sengiyadansa ngiyathoyaka cha ababe khona bazodansa umuntu akenza akwazi ukwenza mina ziyacula kuphela yabo ingoma zeleti ingoma yabo sengilungisa icover nje so sidla umngqwele soyibona icover sobe sidla umngqwele nje zona ezimnyama impahla lezi ezithusa ubungozi sobe sidle zona isekholithi ngoba ngiyafisa ukuthi kwimpumelelo yami likuvela lichangise college
Yabona? Kuvela ukuthi ngise college. Kuvela ukuthi cha bafowethu awukho umkhakha wempilo lo osuku kuwona ongakusi la ufuna ukuya khona. Zonke indlela zempumelelo nofuthi ayikho indlela zonke ziyakhona. Shothi iguduza kephi? Iguduzela khona lapha. Nala ku security siguduza siguduza siyakhona, siqhumisa siyakhona donke impilo. Yabo. Nathi sifuna le mali oyifunayo. Ukuthi nasifuna mhlawumbe imali yaseZimbabwe. Sifuna yona le noMandela. Yabo. Kodwa sifuna ngomgqwele. Umehluki lapho hayi ngobuchisi, sifuna ngomgqwele. No Jesus nabe inkinga nabo. Cheese nabasinabo inkinga nabo nabantu abafowethu abosisi bethu. Yabo. Bathatha nje bezongidansela lapha bafowethu ngiyazi badansa kakhulu cheese girl no cheese boy lapha. Banesikhathi sonke sokudansa. Emakhaya isikhathi bungasitholi kahle lapha. Gcina uzazela ibhola nje nokushela izintombi. Nokushisena ingoma ke. Manje imlenze iqinile ingizima ukuthi usina ingoma uphinde uyodansa. Akuyanqabelana hayi. Kuyanqabelana ke impela ke lapho. Kuyagejana ke nje. Kuyaphambana ke nje. Mosuwe emakhaya kwazi ukudansa into eyodwa. Kwazi ukudansa umdanso owodwa vo. Lo mdanso kashabalala lo nga2010. Noma udansa itwalasa. Le mina nje imdanso le hawu. Kuyanqaba ke bafowethu. Uzodingeka amagidangoma. Uzodinga amagidangoma, azodinga nemali ezinhle, imali ufike bafowethu khona umcimbi ongesabatha lele siyakulona la workshop. Kuzobe khona ingqola nemali nomlungu nosomatekisi no-Uber, no-driver we-Uber. We-Uber baba, ngizongibuza khona lapha. We-Uber baba. Uthi uyachaza ukuthi asambe mnomzana. Somatekisi ngizobe ngiqashile itaxi yakhe nje izobe nje inganamuntu iguduza mina nje kuphela. Kuzobe kugunquza mina kuphela. Uthi khona imisa endleleni ubona noma itekisi hayi ngene umuntu la soze sifike lapha ilingi linde ngiqede. Ukuthi uluza malini lapha elenka kuyo ndaba yami leyo ngiyanqaba. Ngimeqashile. Imali zami ngiyibuyisa manje zibuyele ekhaya. Besadunguza. Zibuyele ekhaya manje ziyabuya ongokwami kuyabuya manje. Iyakhipha ingqondo losihlanu bafowethu iyaphuma iphi. Iyaphuma iphi yangqondo ngolosihlanu bafowethu. Iyaphuma iphi. Iyaphuma iphi bafowethu. Ngolesihlanu ebusuku. Ngolesihlanu ebusuku uyaphuma iphi ubheke nje bafowethu ubheke. Ngicathi ngolesithathu mhlawumbe izobe siphumile icover. Kodwa ngizonazisa ngoba nikhona phela nabantu nikhona. Nikhona nje kanti yini kanti inkinga. Yabo. Kodwa nje ngiyakhipha bafowethu. Ayikho into ezochazwa eningi nani echazwe ngitaza kele nale ngiyakhipha nje kuphela. Yabo. Ngiyakhipha nje ekudinga nje kunina ukweseka nje bafowethu. Yabona. Kuthi kusineka kuyale nale kodwa futhi bokuthi ke khona okunye futhi enikwenzayo kuhle. Yabona. Okuthuthukisa ingqwele. Yabona. Asinekwa nje kuphela. Hayi. Awuthi kusineka kube kuya ngale. Kube kokondazi ngobheka lapha ko YouTube lapha nako Spotify endaweni zomculo. Kudlalwe. Dance futhi mayidlala ingoma asana udlale nje. Udlale nje hayi. Ujive ngempela kujuluka umtsinsila ngempela. Yabona kube inqaba. Dlala ekseni bese khona abantu. Mosuvukile idedela ingoma. Yabona. Umthethe kusho ingqwele ngiyanqaba nje. Ingqwele esha ngidlale. Mina ngofika ngilwe nalo bantu abaxabana nawe. Ngithi mina ngishilo. Yini kanti inkinga? Ngoba le mina ngishilo. Wena manje kusho mina, mawuthi abezwa yobusushaya lokho ikhole ephuthumayo. Ucha umakezwe labe nobaba. Ukuthi wena cha ngidlali le ngoma le. Yabona ngoba sengibayitshela ke. Mnomzana sikikhiphile ngingqwele. Ngithi umsindo lapha eksene ngiyawugunyaza. Yobe usuyidlala ngokukhuleka ke lapho. Yabo. Hlale nje sheteksini. Uthi ungena eteksini mhlale phambili uthatha uOx ufaka ifoni udlala ingoma engqwele. Ngenkani. Manje uyakhuluma udriver hayi ethi ingqwele ithi asidlale. Thengo la sidlala umculo wayikhiphile. Ayikho ke into ozosayichaza lapho. Mawuthi akezwe usuthatha inamba ufone. Ngoba sekuphela ke lapho uyobe usuyidlala. Usuyigcinisa ukuthi khona usashudela ushintshe emumva. Yothatha esedla. Yothatha esedla ushintshe.
mase ehla nje uyose uthatha akekho umuntu uzokuthi ngiyahla endaweni nje umuntu uzosuma nje esebhasini lobe sondela nganene bambelela phezulu emawindini yoze eshaya udriver ehlombe ethi phenda udriver ethi ekhombe la kahla khona kobe sebhasini la kusho umsindo phezulu wena uhlele eFrancais lapho unyuza ugcinise ayenziwa lonto leyo bafuna ukukhipha ingcwele fanele kucace ke lapho ke kumele icala lapho ke ngeke ke bafana nqaba ke nje nqaba ngokukhulu sezizinga eliphezulu lapho higher grade amabanga aphezulu ngiyanqaba ke lapho ayanginenike thuba ke lapho no chance is giving you lapho ke ayikho into engizoyizwa into ezochaza ngiyizwe mhlawumbe khona into ozoyichaza mhlawumbe uthi hayi wenze njani cha ayikho nje into ozoyichaza ezwakale ngoLesihlanu ebusuku iyakhipha ingqwele ukuthi kunjani kune baby shower noma ubuwe wenze njani angikhulumi nje lonto leyo asiningi nje indlebe nje kancane sishaya indiva nje siqhoba nje ngenyawo esidlule ngoba kobe khipha ingqwele umuntu obegunyaziwe ukuthi edlala ingoma ngendlela athanda ngayo ushaya inyusi igcine ivolume isakudawuka ipika kusha ama fuse iyo ukuthi mina ngisho njalo ukuthi ingoma idlalwe ayenziwe lonto leyo yokube ngalelo thengwele nge iyanqaba ingoma idlalwe ikhiphile ngoLesihlanu lesiyakulona awukho umuntu ohlanu no Fridays lo siyakulona lolu injawo lesingaka namhlanje isona imhlanga isabani lolu ke Lesihlanu loluzayo hayi olunye lolu ngakusasa ngoLesabatha sobe sise workshop nase workshop ngoba ngicula iculo elifanayo ukuthi iphumile ingoma abantu abayidlale ngenkani uyafika manje uthatha iUber ufaka lokho ifoni yakho awumceli awukwazi ukucela uzodlala ingoma engcwele usona umthetho usuphula umthetho thatha lento faka uaux udlala ingoma unyuse phezulu lo mlungu lobe director lo muntu ethi 10 left uyobona ukuthi umuzwa kanjani indaba yakhe lo Uber kofanele emnyuse ivolume nayo esho phezulu ngoba kofanele ingoma idlaliwe umtshela maswehla futhi leyo ngoma ungayicisha idlale ulayishe ngayo leyo moto le yabantu nje le moto ngoba ngingayicishi le idlale nawe lapho umseshise la badlala vete laba badlala ngazinto lezi ngo Spotify ingoma nje sesha la asesha ungamcela umnika imali qeda asesha ibona nathi ingqwele edlala ingoma nje hamba ke hambe kodwa nje fanele hambe ngayo le masekushiya lapha estopini wena kanjani sitaxini mase wehla fanele thatha ifoni ngathi somatekisi umseshele uyidlala ushift fake aux uyishidlala imoto etaxini ungehli nje ushiya lokho imoto ingasadlali cha yabona ngilapho angihambisani nawe I'm not going with you lapha angihambisani ngikushiya ehlane ke lapho mozo into enjalo ngoLesihlanu icule elilodwa ingqwele yakhipha ngoLesihlanu kuphela icule elilodwa is a one single song iculo nje elilodwa ke lelo akekho umuntu mose esikoleni sokuthiwa khona ofundayo uyacross nathi uW usuku uyafunda wenza kuzoyidlala yoncama edla imbuzi esikoleni ngakusasa yoncama edla imbuzi impela uzoyidlala idlala uyigcinise futhi mawuthi uyakhuluma uthatha ispeaker usibeke endlini yakhe uyilalela usekamereni lakho so ispeaker sisendlini yakhe wasicisha khona kuzomethusa yobe sinqaba ke ingqwele lapho ayenziwa lonto leyo ayenziwa nje ngoba ngisasho namanje iculo elifanayo ngoLesihlanu ingqwele yakhipha ngeSabatha ngakusasa ngomgqibelo yobi lapha eworkshop yobi seworkshop ingqwele lezi ingoma ingqwele iqophe studio sayo eMngozini record iqophe studio sayo kuMngozi record estudio sayo leso studio siyarecordisa nomunye mayefuna ukuphamisa ingqwele ngarecord tshela kamtshelayo wazi ukuthi uyacula ukuthi uyathanda umculo uyafuna ube nequality emtshetse cha eThekwini nje edolobheni eThekwini yokuthinta enambeni la inamba ngiyifakile lapha ku TikTok na ku Facebook inamba ikhona Facebook lapha kwibias ikhona nje inamba yengqwele 063 886 1617 zikhona lezo namba lezo yabo
ethinta ingwele hayi ingwele ngifuna uzolikhode nini siwothize pe yalikhode athi ngibhale la situation report in order ayenziwe lento leyo iyakhipha ingwele sowileso sikhathi ke manje aningithola amagidangoma lapha bazongidansela ngoba ngeke ngidanse mina ngeke lapho ngancama umcimbi uhlehle ngeke ngidanse ngeke ngidanse ngancama ngibulale kuna nje nabathathu nje intombazane yodwa nabafana amajita ababili noma umuntu nawu2 umjita akuzodansa nje la noma imayo zodwa akungenani danse lapha emva kwami yabo ngoba lezi ngoma ziyadansisa uDisemba phela akudlalwa Disemba onke nje ngifuna umuntu hambe indawo ngimeme ngakini ngifike qathatha tshela abahleli bemcimbi ngakini nje ayikhona ingwele lapho bethu ubani usunqabake uyosunqaba lapho umethu ubani ngoba nafanele bembone sefika nombone sefika nina meqasheni ufike qathatha lapho ufike qathatha ngasahle inkobe zamuntu ke lapho yabona ngofika netekisi lapho ngiqashe wonke amasithi ngihlele ngigonqoza ngedwa ngiqashe neUber ngilandele ngemuva umqasho uthi ngalayisha imoto ngilandele ngemuva nemayo zami lapha kwiUber lezi ezobe zikhona futhi workshop neyochis boy la sohlana khona ngeke kumile tshani ayenziwa lento leyo ngithathele imayo hayi cha izobuyisa futhi izobuyisa ekhaya manje umzila ngiyawulanda ngiyawuthatha I'm backing the mzila yini umzila ngesingisi yini umzila road I'm backing my road back ngakho umuntu ozoncengwa awukwazi uthatha into yami mase ekugcineni mase usuyaqhoqhobala ngayo cha ebuyisa vele bengakamayi bese lokho bezingeza igquma mina ngizoqhubeka ngigcine khona kumele iqhume lapho umsebenzi wengwele ngolesihlanu mafethu ebusuku uyaphuma noma kanjani uyaphuma ke lapho iphi nje inengoma ezinhlanu inengoma nje ezinhlanu ngasibonga bafowethu ake sibonge ayi qolezwana nokukhuluma kushona ilanga khuluma into eyodwa hayi sibonge bafowethu sibonge hla ngobonda manje lashona ilanga kufanele ngikhulume nemayo nqabe imayo la